Kwezoso ngoba ngisho ngisheqathi isingisi sasana kwaphezulu kodwa ichuni lakwethu laphendula ngoba isingisi akusona nawe nawe ngakubuza ngingaphandle ngathi itheni inkantolo ngesinqumo esechunu wathi wena hayi kuthi wena hayi kuthi liyaqhubeka wathi liyaqhubeka icala zoso labona basha ukubhuwana bayane ushaya isikalini emfa zogcwele esikalini shaba not much Where's 290 Where's I regret ukuthi kunabalimazi ekhaya abalimala during that incident whereby kunosisi abasangikhumbuza bathi manje ngosuku lenkunzi I lost my brother uma beza sinemoto ezu 3 let me say that 3 imoto escaping car ne backup escaping car bese kuba imoto ama rifles then sibamba uboxer no spa at the same time I lived with bullets more than 7 in my body hlama ngibona ngihleke and stuff ngiyaphuza and speaking you know I can chat with everyone but I'm living with more than 7 bullets okay more than 6 bullets in my body Ngoma sisingceleba sisenthe swathina ubano ngavuma wale khothanqo ngoma sisingceleba sisenthe swathina ubano ngavuma wale khothanqo Tuwana ngoma sisingceleba sisenthe swathina ubano ngavuma wale khothanqo ilene showe asingceleba sisenthe swathina ubano ngavuma wale khothanqo wena lethe kandla sisingceleba sisenthe swathina ubano ngavuma wale khothanqo yena seyengumbu asizoni ingceleba sisenthe swathina ubano ngavuma asizoni ingceleba ubano ngavuma wale khothanqo ngishiye mbumbula sizoni ingceleba sisenthe swathina ubano ngavuma wale khothanqo ngasenkandla sizoni ingceleba sisenthe swathina ubano wale nabasesho wabazoni ingceleba sisenthe swathina ubano ngavuma wale khothanqo limpopa bazoni ingceleba sisenthe ayiwe ngavuma wale khothanqo ngithi bumbula sizoni ingceleba sisenthe swathina ubano ngavuma wale khothanqo kade limpompo futhi abazoni ingceleba Ora mapasa bazoni ingceleba sisenthe swathina ubano ngavuma wale khothanqo Iwathi ingceleba Dubai ingceleba hayi ile kama ngalibiza ugama ngalibiza uma khona phezulu Makinga yaponi ngomulubishi. Makinga. Hayi, ubancele bale. Badayi wathi Incele bani? Cha, ayikho incele bale lebombo. Kunamanyala. Hawu. Ngoba incele bale ngcono. Umuntu omzenzisi lo. Yeah. Kunamanyala. Yeah. Umalema amanyala. Hawu.
yabona amanyala into engalungiseki Yeah. ifana nomhlanzo kunjani uyabona umuntu mayehlanzile Yeah. ngisho owushanela umhlanzo noma ukolobhayo akawubuki Yawunyanya. umalema amanyala in the whole South Africa and the whole continent of this world and they must know ukuthi ungamanyala kunjani and whomever don't know what amanyala means they must explain to him because mangoba ungamanyala ufana ne corona you are a danger efike uzobulala to abantu the society in their health status and into their economical status yes ngoba icorona ifikile yona ifika nje ithi igciwane kodwa yayingazi ukuthi iyogcina iphazamisa umnotho kunjani kodwa abanikazi bayo babazi ukuthi izophazamisa umnotho nokuregulator izinto ezithize amanyala kunjani Kwathiwa yeka nje ukunakhunjwa. ukuthuka Ukhuluma lelo gama lelo. liplon Cha sengisho ukukhuluma phela ngaleso sibongo. Kwathiwa yeke. mina ngifuna ukwazi njengamanje Yeah. Zoso Yeah. ukuthi mina ngumuntu olalelayo nawe uyangazi mfowethu Yeah. ngaze ngakufundisa nawe mfowethu ukuthi kubalekile ukulalela Yeah. nokuhlonipha Yeah. kodwa iqiniso kufanele silimele Yeah. ukuthi there is no way that when you are the leader unikela kubuzibulo bakho Yeah. angikwazi ukunikela ngobuzibulo bami mina ungcono ukuchazwa ngami sengifile ngaseke emhlabeni kuthiwa ngiseke emhlabeni mina ngikwenzile kufanele yes ngihloniphile inkantolo Yeah. kunjani ingibiza ngomhla ka-19 Yeah. ngeza kuthiwa ngibiziwe bangithumelela abantu izinto abayithola online nesingesi but when ngathola ukuverifya lezo zinto ngathola ukuthi cha ngempela sibiziwe ngathi mina ayabafethu abangiphelezele Yeah. siye enkantolo mangifika lapha enkantolo ngabatshela ukuthi anginawo ummeli mina kunjani ngizoyimela mina Yeah. asiphatanise izingisi lesi esilevel yami engisaziyo Yeah. kangangoba kwagcina ngingazwanga nokuthi inkantolo ithe ivumelana nani Ngizafuna ukubuza. ngana ukuthi isingesi wezoso ngoba ngisho ngisheqathi isingesi sasana kwaphezulu kodwa ichunu la ukuthi laphendula ngoba izingesi akusebenzisa Nawahluleka nawe ngakubuza ngingaphandle ngathi ithweni inkantolo ngesinqumo esechunu wathi wena hayi kuthi wena hayi kuthi liyaqhubeka wathi liyaqhubeka icala zoso labana kwasho ukhuphuwana bayane kwathi ngakubuza ngathi mfowethu ngaze ngathi ndaba ezinto ngaze ngathi mfowethu njengamanje mfazi ogcwele awutshela umuntu osekhaya njengamanje ukuthi ongazi ngampela ukuthi kwenzakaleni eqaleni mana ukasane zoso mana awukahle mana ndaba ezinto ngithi mfazi ogcwele alright mfazi ogcwele bafowethu njengamanje sicela ukusidedela umfazi ogcwele asichazele ukuthi eqaleni la ngomhla ka-19 kwakulesibili elaqondene okuyizwe efanele inakhunjana umalema kwathiwani eqaleni kwagcina kusitheni isinqubo njengamanje yini okumele ilindeleke ukuthi yenzeke over to you mfowethu umfazi ogcwele zikuwe mfowethu iphosele zoso ukazaneni Ngiyaphendula le. Hayi wenza kanje iviqalo wenza kanje mfethu ngithi bazogcwele awuthatha umuntu osekhaya mfethu umtshele njengamanje ukuthi mfethu kwenzakalele ecaleni isiqumo sithini ngoba abantu mfethu abazi yabo abantu bahlele emakhaya mfethu abafuna ukuzwa ukuthi kwathani kwenzakaleni Cha wena. ya Sesenze sathina.
Kavoma baba. Hayi ke manje. Mfethu sibikele mfethu emakhaya. Akusabikele yabo kophila real life kaphela la. Cha mfethu siyabikele emakhaya mfethu igama kuzoswa mfethu. Bangamdlela lapha ekhaya kwakhodo usubscribe ukulike ucomment ukushare mfethu. Kumele ihamba mfethu. Ibuka abantu abaningi le podcast. So ukuyishare wakuzosiza ukuthi ibuke nabanye abantu mfethu. So hle nezinsizwa la ukuthi isikhekile so izinto ezikanje la yabo mangena script kuba nje akho script wafethu akho script yabona kube uma khona script ngabe nje kade share isingeniso undaba ezitha baqhubeka lo mfazi ogcwele bazithula basho yabo cha bafazi ogcwele manje uba isibo igama nena khujana wangathi amakhanya kuphela igama uba mfethu igama la ngempela igama la ngempela nje Konjani ngiyaqala ukubona isithulu singenayo asma ayasinayo kodwa Angikho nje mina kodwa. Mina ngakhula kancane mina. Uma cingwana faza ngibhedlela. wafika imbali umacingwana umacingwana wafika isikhathi esishayile kuthiwa hayi isikhathi Wangena ngenkanga. akuso isikhathi sama visit yalesi 2022. ngathi mangifika khona umuntu owathi funzwe idokwe oseduze kwakhe Washona kwamkwethu. yeah and lajuza la ngathi mina azaphele uyabona ukuzakala nomakhelwane mfowethu ayi sizokubeka mfana wathi wayesethi Washona ngathi washona. ngiyakile kanje ngumfazi ugcwele kodwa mana ayesehlile umzimba ngophela wena ngikwazi ungaka wawusuwehlile yini Khuluma iqiniso ebhodi. Uyakhumbula ukuthi mina ade ngimkhulu kakhulu mina. cha kunalokho wehla kwabajazwa into eziningi kuye ngoba uyabona ngawubona ubhini ugcwele yeah okwazi ukuthi ugcwele into eziningi mana kodwa ngeke yazi indaba ezinja mana mana-ke uyabakalela nomakhelwane ukuthi balahlane ukubhini lo uyabona ukubhini lo kuthiwa lo khamshelengene lo khamuzothulwa kanje uzolasha ama-nutrients amadala ase-expayile ulahla wonke into obinbag omunye ulahla amalukujana amafeni angasasebenzi ndawonye namaphampasi so manje yonke le nto leyo isho ukuthi mana yabona ubhini uma ubona ugcwele wokwazi uphethe into eningi yeah so kodwa abafethu kodwa wonile kodwa bekumele bengamfakisi imbatha bemele nje bemshiye nje ayike cha engufakaza mina ushaba isikalini emfazi ogcwele esikalini shaba not much Where's 290 Where's awuqaqa la wena John. yonke ukuthi sukuma sozomqaqa Qaqaqona nje bala. ayi want to see Cha kodwa kuthiwa angiqale introduce eqala. uyintroduceane obabela akekho umuntu ongazi mana umale ukuphostini wathi Umsunu lo. hayibo ihamba le ngiyabona inkamba Awaqoqa umsalo. Ngomsalo mina kumfazi ugcwele mfaka amakhaya imbumbulu. umale ngipostile cha wena uthe lapha ku Twitter hayi imuphi umsebenzi uthathwe uthathwele umsebenzi lo mana mfethu uthathele umbuzo mana mfethu ogcwele mfethu udlala indima enkulu kakhulu umakhanje amamashi mfethu siyakubona phambili in front yabo so mfethu awuchaze mfethu mhlawumbe ngoba ngifuna igudle kahle yabo ngifuna igudle kahle indaba ezithi mfethu udlala umsebenzi omuhle kakhulu mfethu ya mhlawumbe nje mfethu usichazele mfethu ukuthi qhawe lesizwe mhlawumbe nawe ukwazi kanjani ukuthi uphume ekhaya uzokwazi ukuzosupport imashi ya esukelisana nabantu abasuke belapha ngoshongana malini izulu noma kunodaka noma kunehlabathi uphuma kanjani ekhaya Indaba ezithi. yeah no usho ngosindo yeah Indaba ezithi. mana mfethu ukuthatha mfethu izathu sokuthi uphume yabo buza yeah kahle oh la iqhawe lami yeah Siyakhuleka ndlonkulu. yeah Siyakhuleka umdlokombane. yeah
osakhothama sikhule kwendlela umuntu amakhosi. Cha igama lami nguNkosi Ngiphilo kaMakhanya eMbumbulu. Awu lesizwe. Ngirecruitwe ebuthweni ngiyaxoxa ukukhuluma isingisi phela mina ngingala lento ukuthi amaZulu afundile. Yeah. I'm recruited under ibutho from uMdlokombane. Yeah. Igaba ngegaba. Chaza angithi busabusa namathela ngasingisi so musukukhombisa ngezandla ukuthi recruit eMdlokombane. Usaqhube you recruited by the Mdlokombane, the king Mdlokombane, then iqhubeka. Singaboni iqhubeka ngezandla. Singaboni iqhubeka ngezandla. Ugezani nzoso. Singaboni iqhubeka ngezandla. So chaza Makhanya. Hlisa umoya mangagezi. Alright, chaza Makhanya. Alright. So inkomo lethu la isekutheni siyibutho lesilo esesikhona manje nesilo sakhothama. Sinenhlonipho. Sizelwe. Singabantu singabakantu mathi singabakantu singamanguni thina mathi singamanguni amanguni I think only 4 languages le South Africa angamanguni amandebele okay angiqale phezulu amaZulu ngithi ngesiphatha vela siphatha amaZulu amandebele number 2 amaXhosa amaswati yeah I think 4 languages like South Africa amangoni sabangoni singamangoni abantu abangoni emhlabeni ababengoni asoni thina singabantu abangoni. What's a teaching uqinisile abantu abamnene abakwazi ukuphila njengotshani. Yes. Utshani buyakhala mawubusika ubusikele ukuthi wena uyobonga ukuthi budliwe izinkomo kubusika kunjalo kodwa mabusiphulwe inkomo phansi buthi ngiyala ngifanele khona ngoba ungabuka ukuthi impilo yotshani nesipinashi ingakanani ayiqedi inyanga noma ayiqedi 3 months. Yes. So and we should not create an element yokuthi iminyaka esibekelwe nesibukayo bese sicabanga ukuthi yonke into icategorize on that. Lento ayishoyo uqinisile thina singaba ngoni ngoba singabe inyoni kayiphumuli ilembe la hlonipha amakhosi alelizwe nginkomo ezimhlophe qwa engalaba landawo kunjalo bathi mabebuza omzilikazi kaMashobane bebuza amanye amakhosi axoshiswa ngalezo nkomo ngonqobe empini yakwaSoshangane abutungana athi ngoba nina ningaba nesigaba esokugcina sabangoni abantu abangasophinde bone bona emhlabeni this is a symbol of peace and a symbol of pureness. La inkomo zimhlophe kwazi ngenabala mhlophe qaqabala ngoba ibala ukubona ukuthi umuntu mayikhuluma emndenini athi ayingayizi inkulumo isiphelile kodwa kunechashazi ngicela ukukhuluma ngalo. Udade wethu akalezanga iqiniso usonile akalikhulumanga iqiniso walala nangu mfowabo wazala ingane kodwa mina mangifika la emndenini ngithola ukukhuluma sekushintshile sekuyenye into njoba wazi nje ukuthi kunento esanda kuvela nje emphakathini yebo engona manga futhi eyiqiniso kunjalo iyalomfana loza lophe kumzilithuli kuthiwa Madlandoni yes le nto ngiyazi mina ikhanda lomsila wayo yes kodwa ngangeke ngikhulume ngoba amahlazo omuzwa wakhuluma wangezwa vese kodwa mase ekhulunywe abanikazi bawo kubalekile ukuthi abe isifundo and kungena ukuthi ngoqala
nakhona emndenini khona umlando njalo Kunjalo. oyihlazo elinjengalele lehlela uMadlandoni. Engicabanga ukuthi izinto lezi ezikuthi nje sigabeni zokuthi sifunde nje. Yeah, futhi. Bese kuthi ke sinithatha ama-AI nama-robot empilweni nikwazi ukuthi amukeleke ngelevel yokuthi kodwa iqiniso lingaduki Kunjalo. nomongo weqiniso lingaduki. Cha oqhubeke khawo. Yeah. No, into engizoyisho ke actually mengekho emlandweni kakhulu kodwa ke bengithi angisuke lijika ukuthi makuthiwa singomakhanya siqhamuka kuliphi ilizwe. Yeah. So mina yes mina bengifuna unginakujele ngoba njengamanje usibhekene nalento mhlawumbe abantu ababhekene nawo njengamanje nawe futhi sikubonile usukuma yabo. Yeah. Yeah. So mne wethu thina siqhamuka lana ke thina ke. Yeah. Sengiqhamuka nje ngomfazi ogcwelekile kodwa umbuzo wakho umfazi ogcwele. Yeah. Ngiqhamuka lana mina umfazi ogcwele umfabo olamavula. Yeah. Nangu mavula duzu kwakho. Yeah. True. Umavula ngilamayini umavula mina. Yeah. Sazalwa uma wesine kuma. Oma sebaphemuka ama bathathu. Yeah. Wesine thina ukugcina uma thina kuthina. Yeah. Mina ngokugcina nginayo ikhamba ngwesi-21 nje. Ukugcina wena. Mina ngivale iqhulu. Manje ba4 manje mina ngivale iqhulu ngilama lensizwa le. Manje umagcina wena. Apho busibuya ngathi magcina into ebhedana namsuba nje. Ngumagcina. Khanya buthi umagcina kodwa wena ushaya isikali yabo uNkulunkulu uzani fe. Cha, yilo ufazi ogcina ushaya isikali esikhulu ubhuti wakhe. Ubhuti wakhe. Uyena ukudlala siyawushaya. Konto ngayasi. Gawu. Ozowayizwa manje. Yeah, mavula. Nona mangibingelele. Yeah. Ngibekelele kuzona zonke igodi ngegodi bese ngilaba ababukele emakhaya. Yeah. No. Yazi ukuthi nje ungibona ngingaka mina. Yeah. Ngangingaka. Sikhulu. Wenzakalani? Wenzakalani kuwena? Yabona lo? Yeah. Ongathi umbekela ngeni. Uma ngala. Ubone wonke amathumbu kuyena. Ngendlela emncane yakho. Wena umkhulu wena. Oh yeah. Uphinda phindiwe kuyena. Deya soqophela nokuthi. Ngendlela emncane ngayo sikhulu. Kanti mana kwenzakalani uyagula noma? Akufuthi ukuthezana ngiphi? Cha no, uma ungitshela mana ngazosho shona ithemba lisakhona ke nami ngithemba ukuthi ngaba ngaba. Chawu. Phuma ithembele lakho ayikho lento. Into engibukayo la. Mina ngiyambona ngiqala ukubona uNkulunkulu unfair. Uyazi ukuthi ngiyaqala ukubona umuntu mina onethathu kodwa imbhalo yonke iphenduka ishayina ngenxa yokukhuluphala. Ukhuluphala lo muntu president. Yabo le tattoo. Yabhalwa incane nje uyibona isingaka isingaka. Yayincane. Oh wayengangami so yasinwebeke. Yabona thabe inwebeke. Ubungasabona amagama. Kunamagama esingisi lapha. Yasiyanwebeka. Mfethu. Yo. Manifest. On the field mfethu. Umfazi ogcwele indaba ezitha. Hey yazi wasuka la eKing Dinizulu wanqamula itheku lonke ehamba ngenyawo. Kwawena wagibela emotweni. Kodwa umfazi ogcwele wayibamba. Mhlawumbe wahamba mhlawumbe 20 km. Ngiyombona nje. Ngicela ukumphawulela. Sikamile silapha ya. Ngicela ukumphawulela. Eqinisweni. Sesibuye eqinisweni ke manje. Yeah. Umfazi ogcwele mina ngeke ngimbize ngehasla. Yeah. Unobhuti umfowethu abasebenzisana naye kakhulu. Ekuthiwa uJali. Yeah. So umsebenzi osebenzayo kwanawo usuthathe kakhulu abantu bokufika. Yeah. Ama-aluminium, right. Angithi uyazi. Yeah. Benza ama-aluminium bashaya wena garage, bashaya wena gate, yonke into bayayenza nabo. Kunjalo. Ngezandleni zabo. Yeah. So manje nabo okuthema ukuthi lento isizela eThekwini babona ukuthi vele nathi sixakekile. Yeah. And le eThekwini sekudilwa abantu asebedila lezinto sekuthathwa. Abanokufika amakwarakwara umsuno nina. Uyabo? So ezinye zezinto lezo eyithema ibathatha zathi no. Uma ngabe sekuziwa ngala no akasingeneni naso le nto siyo. Iyona into yamsusa lapha phezulu azobhajwa lezansi hamba ngenyanga. Ikuda manje lo muntu akwazichaza yazi noma vidweni edini akwazichaza lo ndaba ezithi because uma ungathiwe nje ubumbuza kanje ukuthi baba wena ngoba umngaka nje abantu bokufika bakuthatheleni umuphi umsebenzi. Bathathela kanjani? No, fara kithi ake ngichaze mina mfowami Salofu mina
ngumfana umsole nje msama kabani Yeah. unogatsha okhundla esingisamane sesolala Yeah, Stabane solala. esinye sakabala esiyisokulala Manje ngiyezwa sasolala. cha phela umtsizwa Hayi kodwa awashama Zambane kodwa. Yabonje umacingwane intombi simdabekelanga samqoma ngoba simthanda siyayizwa yonke le nto leyo. kahle ukesanini masimba nje Ibongo zakho yithini mfazi ogcwele mfowethu sikwasi. mina ngisifebe seKhanada sashidule 17 Yeah. unogatsha osikhundla foundation sokulala sesithi la okay makhala 17 Wazetha baba. Ngangisebenza ePick n Pay lapha eMontclair. Wawusamncane right? Yes, around 2013. Yeah. Ngisefishane. Yeah. Wow, zawusancela amafinyila zos. Yeah, bengasamncane. 2004 Futek. Yeah. Mina ngaqala ukukhuluphala 2004 mina yazo. Actually ukuze ngikhuluphala mina. La. Mina ngikhuluphala like ngathi kuyadlala. Wakhuluphala la. Hey like Ekhuluphala. kanyiwa nje leyi. Kwathi hey washiwa wathi ngizele insizwa la. Ingithembe baba ngoba sebadlala ibhola laba. Babadala nama ngibalamba. Badlala ibhola. Ngafanele benze ngakhuluphala. Kodwa lento uthi ngikhule ehlanzeni mina ngikhule ekhaya sehlanzeni ehlanzeni. Thina ehlanzeni thina into okudlala indukuzoso aniyani ukudlala indukuzoso thina. Zoso esikoleni sasamba 2 hours mase 2 hours esikoleni 2 hours. Samba. Ngingaka ngisangisa ubani owakwenqo Ngo ngilama lo ngilama njalo mina ngilama njalo ngilama. Mina yokuqala kuma besiboyena. manje wena wahamba nomsoco wasala iwest Wena emkhulu Mina ngina. yabo mina ngingaka president. Mina ngiyislende mina ngiyislende ngimngaka. Ngibona ngikhulu mangu-full. Angana amakhuluphala yini? Ngangu-full back ngikhulu. mana ke ekako makho kunjani Phela mina ngisala isingazi mina sikamama mina. cha ngiyakubona ukuthi mhlawumbe lo mzimba lo nje lo Isikali. Fuze khona koma. Ushaya ba isikali. Uhlangana awasibhala mina ngamnyathelisa mina yabona sihamba icala safi silambe libomvu Macingwane. Khathi nisho nje wafana ngithi ukuthi lento esisho ukuthi abantu bake bathi lento yemarsh and marsh. Yeah. Lento yomtsizwa. Yeah. Lento yokusebenza. Yeah. Angithi bathi abantu asebenza abantu. Wathi nje manje lo muntu lo ngaka uvukele kusinje ayo striker umsebenzi konke post electricity iposta lecture nalo muntu lona naye uthathe lo obokufika umsebenzi. ngilana ke mina zosoke wazoso zoso mina ngila ngila mina zoso na ngumfowethu jokalasi yes bakuthatheleni mfethu abantu bokufika uzozongisela mina kumina into ekumena mina zasiyodwa thina sinomsebenzi lana yeah wabafowethu abakhayo yeah abafowethu abakha imisebenzi zandla ama craft work abageyithebe abantu wena Msalufu qondile hayi ungangibalele omama bayathunga obani wena ngikhuluma ngawe abantu bokufika bakuthatheleni mfazi ogcwele yiphi umsebenzi abakuthathele wena wakha izindlu bangithathele okheloniya ungakhube asikhube ukwakindlu wakha ini wakha ini ngaphela wakha izindlu mana ngeke mfazi ogcwele kuyagitshelwa phana kubekwe itendi wena wenzani ubamba itini noma wenzani wenzani ubamba itini mana bakuthatha wewe kuzovelana Wazoso. Bakuthatheleni abantu bokufika mfazi ogcwele wena uyabamashela wena osukufolosa phambili abantu bokufika mfazi ogcwele bakuthatheleni mfazi ogcwele manje wena ngifuna uyathanda ukudefend buti wami na uyasebenza wenzani wena wenza muphi umsebenzi wena yeah Okay, so kutshela sinenkampani ebizwa wenza muphi umsebenzi okay siyakha
Yeah. naye perform Siyacula. ake nichaze Yeah. Okay. niyacula Siyacula. mani bafowethu Senyana wesilo Alright bafowethu njengamanje sizozwa amakhono alezi insizwa njengoba ikhala zithi abantu bokufika bayithathela umsebenzi sokutshela nje. Ugcwele nananga mfowethu Mavula njengoba sokuyemasha abafisa babona emamashini so abafowethu la bathathele abantu bokufika umsebenzi ngizocela ukuthi bafowethu banikeze ithuba lokuthi bechaze ukuthi imiphi imisebenzi abayenzayo abathatheleyo abantu bokufika mfowethu so bengicela mfowethu umfowethu usilide manje wena uzochaza ukuthi unakho nje umfazi ogcwele uzochaza imisebenzi abayenza eniyenzayo yabo Yeah, khulu bese uyachaza ukuthi ke bafowethu siyalimala la mfazi ogcwele yiphi imisebenzi oyenzayo mfowethu nomfowethu yeah Umsebenzi ongiza uqala. yeah Musawuhleka. Oqala nje ubalekile ukuthi ithina sama constructors. Yeah. Hayi kodwa. Alright. Khuluma wenzani kwi-construction Construction. yeah Ngenza aluminium. yeah Ngenza building construction. alright Ngenza civil construction. Imigwaqo nani. umphathi noma wena uyangenela na uyakha Phela ngoba ngizona abafowethu abaningi. umphathi yini noma Listening the skill. akahlahle nina nithathelwe ngokuthi ningabaphathi benkampani Sinemphathi sebenzi Yona masimba. Lento yokulalela. Ngihlala ngimtshela abantu ukuthi listening the skill. yeah Listening the skill. mina ngamfica mina esebenza hayi indaba ezizokwazi kwasho ukufela kwethu sumhlekile umfazi ogcwele lipheli licala kwethu umhlekile live because bungeke umhleki ube wazi ukuthi wawambona esebenza yabo yeah Zoso. Uba ufaka lamawindi akho ujali nawe wayiphekezela umfethu sisebenza naye futhi manje uyachaza futhi ujalo uthi wena ekhaya ama-aluminium afako bangithi mina afako ujali nanga ujali laphana yena wafaka ama-aluminium umfethu wayenzani wayiphelezela nawe uphelezela wawusebenza hayi zozo akanika ithuba chaze yes akachaza akakajajwa ngomzimba yes mina mana mangihleka mina bafethu angifuni uqhama nganza ukuthi nami ngiphatheke kabi bafethu kodwa ngiphatheke kabi nami nganza ukuthi kodwa angikwazi ukuthi amandla umuntu osiwa ngosuku yeah mfethu awuchaze chaza mfazi ogcwele mfethu wenza ini ugibela guys, can you give him the round of the applause to explain? yes woza mfethu Mana, okay, I mean the opportunity. yes mfethu awuchaze mfethu the opportunity mfethu I mean, can you give him the chance to explain that what you are doing what foreigners took from you yeah Just trapalism ngihle utshala banda. no mfazi ogcwele mfethu asiphuthume mfethu awusiphuthume mfazi ogcwele mfazi ogcwele mana ithi na i-podcast and i-chills and network ithi idaka kamnandi Idaka mnandi hey. yeah Idaka nawuzoba nenkani. ithi nje uyiphuza nje ithi ngoba inalo ubandlululo Ngiyangalo bandlulo mina khona. Mana mfethu mfazi ogcwele mfethu awusithathe mfethu usibeke because manje kumele fesazi mfethu ukuthi mfethu mfazi ogcwele siyakubona mfethu uyahambela mamashi usuku ukhona mfethu phambili mfethu mfazi ogcwele mfethu abantu bokufika mfethu yini mfethu umsebenzi abawuthathayo kuwena mfethu lima lapho wena njengomuntu osomabhizinisi owumphathi ongayena umsebenzi Mfowethu. Cha ithi indaba. yeah All in all. yeah
Abantu basikhuluma iqiniso bafana bakithi. Yeah. Kule misebenzi esisebenzayo. Yeah. Manje i-target yethu angisho ukuthi kulapho. Yeah. Kodwa lengizoyisho. Kubuye ngathi i-target yethu isemadolobheni. Yeah. What about amalokishi lawa? Yeah. Lawa ahleli zonke izizwe lezi edayisa itolo edayisa poisoning food. Yes, yeah. Ithini indaba? Ngoba wakithi masikhuluma iqiniso. Mayidayisa itolo ezimayidayisa ukudla okupoisoniwe. Nezitolo lezi edayisa ama-drugs emalokishini. Manje thina buke ngathi i-target market yethu ilapho edorobheni. Okay, kulungile ke isemadorobheni ke. Abantu abakhayo, abantu abakha ama-aluminium, abantu abakha izindlu, because nimesazi nomalume bethu thina. Bengathi nginomali wamchunu mina. Ngisibonela kamchunu akona umuntu wamchunu mina seyinje kamchunu. Awungeke nginamshalo nje. Mengazi like komalume abakha izindlu. Bashone phi bona abakha izindlu? Mina nginaugabade Oh lapha. yeah, but siyabonga mfazi ogcwele ngoba uyaveza ukuthi ukhulumela wena abantu abakhayo, hayi ukuthi wena abantu bokufika bathathele wena umsebenzi, right? Because Uyakha, ushayo uyakha poisoning itolo, cabanga ukubuza umbuzo osimple Kahle, kanjani. kahle, Ngithi kahle. abantu bofika bakuthathele muphi umsebenzi as you are the citizen of South Africa. Wakwashawo. Sofuna ukuzwa. Alright, mfethu mfazi ogcwele mfethu. Wakwashawo. Qhubeka indaba eziyaqhubeka mfethu mfazi ogcwele Wakwashawo. mfethu. Qhubeka mfethu uyichazele mfethu Wakwashawo ngoba ukuthi- uyakhombia Wena ushaye wena kuye uphelile. because Hayi ngomnqomo wazo, ngomnqomo wazo. uba Ngomnqomo wazo. Angimthandi. awungeke wena mangangena nje la ngaphansi ngeke ungasho Uyazi le ngoma ethi usekalubona leswe soyitelika. Bona ngezoyithela. Nangezoyitelika usekaluwona leswe soyitelika. Kathi nisho nje futhi. Mana ke lezi sizwa ngale nje kokuba izishabasheki esintwini Yeah, but nakwenza sisikweni zina umuzwa wokuthi ziphinde futhi nazo zihambile zawo recorda amaculo yeah. lana ke kuyi podcast amaculo are regulated when especially when they have instrument Yeah. we don't play them. Yeah, but But we'll give you the opportunity to expose ukuthi into kuyiyona enimele ngoba asifisi ukuthi amahubo akwaZulu ashabalale. Siyacela ukuthi abantu abanjengani bafowethu njoba nihamba nomfoka ngubane nje nikwazi ukuthi nani ithuba lokuthi nibe nathi emamashini okulwela izwe lethu nokulwa nabantu abangekho emthethweni kulelizwe. Nodadewethu Tebogo njoba kade ekhona nje ekhona kodwa sicizele ukuthi nani ninikeze ithuba lokuthi niwudayisa umsebenzi wenu ngokwamahubo nje ngokwesintu. Ngiyakubona kwasesitudio. Ngiyacela abafethu ukuthi uhlelo lwethu ukuba nani nilivale kuleso sigaba. Ngokuthi siyafisa ukuthi silibone ikhono lenu hayi ngokukhuluphala nobumnyama. Shampo. No, sithi asibonge president la. Kulelo thuba wasosinikelwa ukuthi nathi sikwazi ukubonakala. Nathi ke sinabantu abasiphethe esihamba ngaphansi kwabo esibahlonipha kakhulu. Nathi sihlonipha kakhulu president. Nathi sinabantu esisebenzisana nabo futhi abangaphezulu kwethu esenibazi kakhulu. Kunengoma nje ethi umthakatho usekhaya impela endlini. Mfowethu Ogcwele siyabonga kakhulu. Siyagoqa manje. Iqiniso ukuthi abantu abangangawe ezithudla zishita abangaphambili. Singaveli isandla. Usifaka veli isandla. Ngasokukhuluma. Isandla umusho idaba, usifaka isandla. Manake no
Sicela ukuthi wenze ezinye idudla zibe comfortable. Yeah. Okay, Cha mana. imani lento le ekhulunywa umacungwane nje izinga inge njengomacungwane kodwa president wahamba la ngeke ngamhlonipha. Kodwa into ekhulunywa njozoso iyinga. Like bafana bakithi umuntu wemkhulu umhlonipha. Yeah. Sesinsizwa thina. Yeah. Thina sesinsizwa thina. Yeah. Thina ngimela mina imashi. Behlula amacengwane ephothe sifuba. Ushidaba kanjani? Okay, kulungile. Ukuthi mina ngishidaba la mina khohlwa. Mina nje ngiyasukuma kodwa ngisona. Kodwa ngiyasukuma mina khohlwa. Khohlwa Awusukume mfethu awusukume mfethu Isandla. u-act mfethu bese sijikutshela ngemuva ya. Cha ngeke buka. Hayikhona. Isandla ngiyekhono ngeke kodwa. Ningizimu Afrika asicwa idudla siyayithanda siyazamukela kodwa idudla ezu extra large yomfowethu lesihleni naye asamukele ukuthi zishidaba ngaphambili ma kanje ngithi yes khohlwa ningakuzwa ngawe lokho akwazi sasambe icala hayibo leli lami lika unrest 2021 unrest hawu shamba iJuly unrest mina ngawangitshena yeah ngoba besinawe esibhizi kakhulu wagcina usho ukuthi hayi mfowethu hey mfowethu lapha shidaba ngaphambili ngangeke mina ngiqala lento ngesona isidudla into kwesibili uyabona nje umzimba wakho njani uqaqeka ngisho amathathu ngiyaqala ukubona umuntu eqaqa amathathu mina aphenduka abamafu ezulu selisa nganza kwethu njengamanje ke siqhubeka uhlelo lethu zoso kunomfowethu la esakhuluma naye ngesonto ledlulo ngaleli yasonto umfowethu uzokhuluma ngento ebaluleke kakhulu engicabanga ukuthi yonke into esiyenzayo ufuna sazi ukuthi ngelinye ilanga makuthiwa isigcina endlini eminyama ufuna sazi ukuthi impilo yakho njani was dedela imfe uyayenjwa qoshitsi uyaya hayi mina iyothi indawo ngiyakuyona uyaya nje iyothi indawo ngiyakuyona mina uyaya nje mfowethu lutho mina ngiyenhlabani ithini azothiwa ye mfowethu mina ngiyoyinhlabathini mfowethu ukuthi mfowethu zinikele mina ngiboshwa angishawa mina ngiyabulawa mina ngiyoyinhlabathini mina ngiboshwa angishawa ngiyabulawa angiyenhlabathini mina akeze umfowethu lazo sichazele ukuthi ozaqhawe kaphela ukuze uchazela abanye abantu uleluleka kaphela lenkani yakho lenkala ngosizwa wala la kanjani ejele ngoba ngalesikhathi mina ngisejele mina ngawufunda umthetho ekubeni uvele ngohloniphe ungakafiki ungakangibopha umthetho this why mina I was able to make sure ukuthi ayikho into engiyiphulayo Re sa tswela pele mo go Binga Nation podcast le tšatšing le la ekgono re na le buti o ke mo tlhomphang kudu o e leng gore ke Mandla wa ga Buthelezi ke mo tlhompha ka taba tša gore o ile a ya ka kua kgolegong a tseba gore na bophelo ba ko kgolegong bo jwang a fetša a tšwa a fetola bophelo ba gage buti Mandla o njani ke sharp o sharp ke o monate o grand ai dilwe damo yabona ke ai ke grand yeka baba abantu balaphana basekazi banokuthi sikhiphane sikhipha bomawatsi kunjani ai komare ori ngokanhle umuntu nifanele njalo iphinifa mohari o mogantle gotlhe a ke ra a tsentse ke no tsena ka gare so mare ke a tseba gore language ya bona le khuluma ngani no sikhuluma ngosipore yamarando Kusem page no itsipayo namarati Mandla iphinifa ihleli ihleli
kusho ukuthi kumele ngiganwe lana Mandla Timarani. KwaZulu. Ukanile phela KwaZulu nje. Ufuna ukuqala ngawo-10. Lihleli. Ukanile plus loboli lapha la uhlala khona asiloboli. Noma ungagana kwaZulu kodwa wadla amatha kwaZulu. Itshobile Hayi. Mcingwane. Kanti unjani wena? Azazi Unjani? lezo. Kanti vele awukwazi ukuthi kunento bathi i-record, kune behind the scenes. Kunezinto ungamelanga usikhiphe. Mina nje. Ndaba ezitha njengamanje Ubhuti abantu open sibatshela book. ukuthi bazo njengamanje sisi Open yabo book. ukuthi njengamanje kuzo khulunywa indaba kaMfowethu uMandla WakaButhelezi, waButhelezi yebo. uyaziwa kakhulu bafethu ngokukhuluma ngezinto ezakhayo ezosimende eziphathelene usomqulu Ezusimende. usomqulu wasejele kahle kahle usimende. njengoba nawe usomqulu Ungihambela wakwaZulu uthanda. yayizwa No, lo no, nawe usomqulu naye usomqulu wasejele ayikho into akayazi Mfowethu uyasejele ya yeah nawe ikhona ingxenye yaziyo yasejele ngoba nawe waphuma wangena yabo Wangena Watoka few seconds. ezisikhathi. Ungaqongwana wangena few Uhlala seconds. ezisikhathi etongile. Uthinta right? mana Bebakuthintile. maqulwana Angizwanga. Asi- Umuntu othinto ejele. Uzositshela. Mama Bayathinta ejele. uthini? Ngiyabuza ukuthi bese bekuthintile yini wayixosha insipho kuthiwa wayixosha insipho ba-check ukuthi akuthini Hayi, qale qala kuthiwa wayixosha insipho uyayizwa loo nto ejele kushiwo njalo no Nayo le nto because le- uxosha insipho uyagoba then bese umugobile kanje ya, then yini le- ishiya yabo bese ke kuba lula izinto Ikhende. eziningi so uqhawe lalingayixoshi insipho Ikhende le. so siyambuza ungeke ungiphendulele So- ributsho gore so na iqhawe futhi maduze futhi mana futhi maduze kundaba ezitha because usanda Rendoa. amaleba la njengoba akaxolise nje The yabo guy yabo, must yabo. ask it. So kusayinto nje vele mhlawumbe engabuye imphinde vele Ingamphinda yabo. futhi kodwa nankinga sizohamba siyombona Ya siyomvakashela Engabuye- size nama-fruit Uzongivakashela. ya khona Thank you. ya qhawe lami ya so ya Cha. Yeah. Oh man, before ngibuza uyiphethe kahle. Ngizwa? Before ngibuza uyiphethe kahle. Awu ngifuna ukuzwa sibo. I'm just asking ukuthi umengameli is Ah, he yeah. behaving properly? Hayi ngeke. for yini like isho Anything. Yangishela le nje. uyamshela yini Uyamshela. uyamshela yini No, I'm just asking. Wait, guys, I'm just asking. Is kodwa he, umbuzelani question no, ukuthi I'm just asking, is he behaving properly? How? awu bese uyenzani ngalo mbuzo maqeda No, I'm just asking. maqeda ukuthi yebo Answer the ngeke. answer. Sikhuluma Buthelezi ngomuntu lo Ngiyabuka njalo Buthelezi ngeke sikhuluma Okay, ngomuntu owaboshwa I will throw my question. owaboshwa engamazi umuntu wesifazane. Waboshwa no 16 years. 19. Uyamazi umuntu 19. wesifazane. Now, let us Umazi. record, let's correct the question or the info. Oh icala walenza no 16. 19. Ngagwetha ngina 21. Oh 19. I want Umazi us umuntu to wesifazane. correct that particular thing Oh properly. wasumazi umuntu wesifazane no 16. Ngase nginengane embili. At the age of 19 years, ngase nginengane zina 90. Izingane ngino 19, ngase nginengane zo 2. Cha asisho ukuthi sina 19 manje. Sikhuluma ukuthi Esikhulumela into yakudala. okay. Tebogo umfowethu simnikeze ithuba ngoba enye into amancuka abalekile ingane yakwethu Zoso Tebogo kodwa into esifuna kakhulu la ukuthi gqame ukuthi impilo yasejele nempilo impilo after ejele impilo after impilo after ijele impilo inside ijele nempilo after nevision esibhekene nayo njengamanje ibalekile ukuthi umfowethu naye ngoba sike saba naye sathola ukuthi ziningi izinto ezibalekile kuyena ukubalekile ukuthi asiqhamisele zona uwe wakhuluma ngezinto ezithinta obaba lakhe Dube o Jub uboshwe nabantu abalimaza ubaba lakhe Dube uboshwe nabantu abalimaza into ebalekile la ukuthi
mawubunga njengamanje sifuna ukuthi kuvele ukuthi ngalesikhathi simasha ePitoli ubukhona loso kuvele ukuthi kufika ifoundation yeSenzomeyiwe ekhala ngokuthi after 12 years there's no justice, and it was a very sad story to tell. Into ethinta ijele, into ethinta ngaphandle, into ethinta umthetho. Umfowethu ngapha sinenkinga zo DJ Waras, sinenkinga zo AKA, sinenkinga zo Senzomeyiwe, sinenkinga eyikhona eqhubekayo. Besinikeza ithuba umfowethu ukuthi ngoba kukhona okunye akahighlightile masixoxa naye eza la yokuthinta abantu esike sababona beboshwa nabanye abangasekho emhlabeni. Besicela Tebogo ukuthi simnikeze ithuba nawu engage ngemibuzo nozusa engage ngemibuzo ngoprofessional benu ngenxa yokufundisa isociety. Woza mntaka baba umfowethu la mfowethu ngicela ngane yakwethu ukuthi thina sesiyawazi sesiphile nawe sakwamukela uyilento iyona umfene bakho ngokumukela ngokuthi uyimfene, kodwa akusho ukuthi mfowethu nawe ukuhleka nathi ukusho ukuthi sazi impilo oyiphilile. Ngicela nje uyiqale nje from the beginning impilo yakho uyi-explain kodwa quickly bese uyingena lezigaba esikusona njengamanje. Woza mntaka baba. First of all, I would like to greet the committee and stuff, but ngifuna ukubingelela nje nonke kule podcast esikuyona. Mongameli kakhulu, mongameli omaphinda. Hayi nina vele angithi yabo masiphaka ne ukuphakela kwababa kufana nengane. Angazi noma mhlawumbe uzo-understand. No, it's protocol. Mina Angisho ukuthi ubaba wami. Baba wona nje anginayo ingane eboshiwe ngiboshiwe mina. anginayo nje Mana mongameli ngiboshiwe mina. anginayo Wabosha ubaba kuphela. ingane nenkinga. Angithi zo Tibugo. Waphika ke. Tibugo bakubiza ngoTibogo kanti noTibugo. Yeah, Tibugo. Hayi ke into tso Tibogo. Uyazi ngalo Mana baba. kulapha uyazi abantu befazane bayithanda kanjani iboshwa ngoba bathi yonke into yakho lisaphelele. Sibanikeza into zakho sibathi No, nokuthi bari Kodwa ke uthini bayakwazi ukuzi-expressa mabe nathi then wena unaye. But we can do something. ayikho lonto. Hayi. Umdlali one match practice akafani nomdlali osebhenjini. Oh yeah. No, you know what they Uyabona say. nina Mesh nihlele practice ndabeza no sebhenchini. ngicina nina nilekelelo izandla. Ijwayele izandla. Hayi asithindi izandla. Nina mawufika umuntu osifazane akafani nesandla. Asinike uTibugo. Uzosho uTibugo ukuthi ngesikhathi mina. I'm sorry. Ngesikhathi Uyashesha ukukhathala. Hayi moteboti. Ngesikhathi wena. akakhathali. Umdlalo Look at the ongalazi fingers. iground. There are 10 fingers. Okay. There are 10 fingers, angithi? 10 fingers. Baba. Into eyodwa. One compares 10 fingers. Hayi baba. Uyasiqisela manje Okay, kuyahlangana. mana-ke Kuyahlangana Tebogo. Hayi, no, no. miyeke Anduleli kule. Okay. Theni. Tebogo Hayi yes. ibhantiti leli Hayi. waboshwa lo mfana la wagwetshwa 19 years. At the age of 19 years. wagwetshwa At the age of 21 years. Then I got my sentence. and then uthi uchaza uqhubeke kodwa Okay, Mongameli. wathi kimi
le phone engaka iyakwazi ukungena emdidi umuntu lo Awu 10. Awu 10. Yini futhi engena lapho Was- kusho Awu ukuthi 10. a lot, hey. Awu 10. wanyusa kanye Awu kanye kanye 10. Awunyusi kanye uqala unyuso wokuqala uzobhlungu unyuso wesibili ubhlungu unyuso wesithathu ubhlungu okwesi4 usuyanyusa nje. Bese ukhipha kanjani? Hayi ma angikwazi ukuthi phela ngidisclose ukuthi awubani yabo kusasa ngizobe simake sibheke eprison masibheke eprison a new prison ne angisabi ngizobe ngikhuluma nabafethu people who knows this thing very well so this thing of ukunyusa ne it's not something that has to be yabo or have or That's supposed to happen. It's not a natural amafuna thing. u10 imbese u10 ngayinyusa imbese u10 uma ingasanyuka futhi bengixobe eswini bengichatha bengenzani sekuzophoqa mhlambe isime kanje yabo mhlambe isime kanje because mangabe ibisame kanje bizophuma kodwa abafuthi banayo yonke imaterial ngaphakathi hayi akuyi ngothi kwasodomizwa or whatsoever hayi ngiyakhuza zoso cha no bethu yabo uyakwazi ukufaka insangu amabhola angaka ubude angaka awu10 ungacelwa uphoqwa uyistokisi futhi usukela kokuqala mhlambe ulale eDosethekwini kwathiwa ngakusasa uyenkantolo sewuhlangana nathi kuwola abafuthi abaningi bayazi it's a big truck yakwa SAPS hayi yaka correctional services and uthola ukuthi kwayona ayikho i-soft cover le yama-sandwich yabo nidla ngayo sikhuluma ngoplastic wesinko and bazoyifaka insanga ingene ngasho ukuthi ingena kuphi noma mhlambe I think ikhuluma. ingene endunu and abayincingi bayiphusha uma khona ongichallengeayo singaya ku live abayincengi bayiphusha ingena endunu iu10 amabhola mhlawumbe ubukhulu bawo angaka hayi uthi ngine ibhola i1 2 3 ngena amabhola 2 4 6 8 10 Ifakwa abobani mouth phakathi ejele. abantu bakhusha ejele bosho nje ejele kunamagunya ne kunabasebenzi nje abanama poster yabo mhlambe yabo into enombolo so fika kona ngilanga into enombolo it's about numbers Yeah, 26, ranks 28, whereby I ama 28 put aside ama 28 sikoma 26 Okay. sifake singama 26 sifake kuwena endunu kuwe We 26 when. camera ikhona camera la amakhamera We are recording. oh na record kanti bengazi ay record la awuhlisa kancane ube ngale ngasondele ngemic-ini sondele emic-ini akho yini ebhale iDollar sign eno2 no6 inkinga umnyama nensila Ayibonakali kahle. Sase kuyinsango si confused. insangu angibhemi mina on a serious note Yini le bayiphushayo? baphusha insangu ingene Yeah, I was just trying to say ingene insangu endunu yakho yebo. uyabona kunelanga la no2 no6 leli langa no2 no6 it speaks volumes kunelanga la kunelanga kufike kube u2 bese kuba yilanga imsebelanga ngoma 26 we believe ukuthi imsebelanga it's 8 it's 6 in fact yabona okusho ukuthi mangabe nginemsebelanga ewu6 angithi ngithela iDollar sign le akusingadlama lesibheke kahle onyaweni ngineDollar sign in fact wonke umzimba wami uneDollar sign la engavezanga khona awekho ama 26 engathi mangikhuluma kule podcast angazi ukuthi umandla umfethu because ejele akaze mina ngibe mhlambe umhlambi
mina ejele ngangena ngumhlambi ngaphuma ngase ngiba igunya stepis ngaba lijoni, then I moved from a journey to become a mountain. Don't from being a mountain, I moved from being ucingo lokuqala, lwesibili, I moved from those positions because into enhlupha kakhulu noma ehlupha kakhulu uma ngabe sikhuluma as ama-gang numbers ne, because you don't understand into beyond Yes. ukukhuluma itari kunento ekuthiwa itari yabo language yokuba 26. You guys you don't know those things. Yes, correct. Nanje kunefindo. There's a secret ifindo e26. We call it a secret whereby mawuyistoniad yini yakwenza ukuthi usuke ufuna ukuba 26. Usuyi 26 sushawela unyazi. Yini yakwenza ukuthi usuke kushaweni unyazi. Ufuna isitebe sesibili sesithathu sesine sesihlanu kanjalo kufika ku12. Because sinemqondo ewu226 but amagunya awu12. So basically what you are saying ukuthi within ama 26 usayazi ukuthi kunama 26 kunama 28 and kune difference and there's a lot of research on it, right? So you are saying even within ama 26 kunama levels. Kune level A, B and C ngobunkunzi. Is that what you are saying in simple terms? As you are seeing constable kuno sergeant ngaphezu kwakhe. Ubani ongaphezu kwa sergeant? Ubani ongaphezu komuntu ongaphezu kwa sergeant? Ubani ofika bo station commander? Ubani ofike. That's how gang members has different ranks. Different rankings, yes. Thank you so much for a bit helping me. This thing of numbers of gangsters, it just not come good. No, it goes with a secret behind of the gang that which you want to belong. It goes even far and farthest and far more. Yes. So that's how gangsterism is all about. Even I'm 28. I'm 27. I'm a big 5. Oh, okay. I'm a ref 3s. I'm a ref 4s. It is something that's ngayas. But in first bila, mina ngaboshwa at a young age. Ngagwetshwa at the age of 21 years. Manake. Ndabezitha. Ibengicela sibheke la Tebogo mfowethu Zoso ukuthi akakubeka ukuthi waboshwa enimnyama ngakhe eniwayiboshelwana. Ngoba akufuneki kube khona information ehamba in public kungazi ukuthi lo muntu nje obesekhululekile nje ukusukapi awusibeke esithombeni ngawo yonke lento yokuboshwa kwakho uboshelwani endeni wagwetsha isikhathi singakanani wahlala isikhathi singakanani nokhuleka kanjani uzama nje ukuyiqoqa. Okay, I will just put it in brief. First of all, let me just thank uMengameli Mabhinqa neteam yakhe yonke. Abozoso ngimthatha ngeteam comrade, ayo comrade. Chanje ngeteam kaBhuti uMengameli. Ngaboshwa, okay, before ngiboshwe ngase ngivule ngijailbait. Because mina khona into abangayazi ngamnagwetsha amalantshisi at the age of 10 years. Yini amalantshisi? Ama-lashes. Siwabiza ngesiZulu ama-lunches. Okay. Lashes whereby uyaboshwa ugwetshwa ngokuthi awuqualify ejele bese ugwetsha imvimbo kunodokotela omeje umzimba wakho ukuthi qualify 3 4 5 6 7 8 12. Abantu abaningi bazi le ukuthi mina ngangagwetsha ama-lunches awu-15. Ngokwesentence yamanje ngangiqualify kodwa 15 years ejele. Yabo so ngeke ngafika ngagwetsha ama-lunches. Ngeke ngagwetsha ama-lunches. Ngaze ngama reformed school. Lento izikole zengane ezingezwa. Yabo? Because I was a prison bed. Yabo? That means umuntu ongena
aphume angene, aphume angene, aphume. Unemnyama ngaki lapho? Ngiqale at the age of 13 years. 18 years. 13. I became a jailbait at the age of 13 years. That means I was coming in and out of the prison. Yes, and then when you commit a serious crime, and then you qualify to be arrested. kwenzakalani? I was at the age of 19 years. Yes. That's where everything or the whole world, young Vala down the bottom of the pit at the age of 19 years. Kwenzakalani? Osibesithombeni. Ngangisolundi, abantu basolundi, abanengi bazoyikhumbula leyo scene. At of 19 years, sasibamba u-G4S, usanda kuphendula. Wawufika u-G4S, ithina bokuqala ukudlengula noma ukubreaker softly or roughly u-G4S. Usafika, ukade kwade kune-Khulani security, kwaye-Fidelity, then kwaye-GF, G4S security. Ngaleso sikhathi leso, I was very a notorious gangster in my homestead, of which is at the age of 19. Onke amaphoyisa nabo captain qali khumbula qali ama respective areas ethu ayirana mo captain. Yabo, ma captain automatically we station commander, because we're a captain. Automatically you are a district commander, because wow captain. Mr. Mahlobo waseMpumalanga uNtombela ubambiza ngo okay, ngalibiza igama lakhe Saddam, ngithi Saddam. They all know him. That guy sasinganabudlelwane bungako, but he understood ukuthi we were gangsters and masifuna ukwenza into besiyenza ngesibhamu or ngepeace. Masikhuluma nawe nomfazi wakho nezingane zakho, sikhuluma nawe ngokuthi hey, sifuna ukwenza ukuthi masunge FNB uzositshela manje hlalaphi or sesiyazi manager. Okay. I'm sorry to say that by that time. Ngifuna ungene la. What crime you have committed and what resulted you ukuthi niboshwe and then wabusha isikhathi ngaphi? Murder and robbery. Murder and robbery. Murder. Yes, murder and robbery. Kwenzakalani? And how did you survive? Yeah, hey, that one is very. And who But- died? How many people died? All my co-accused, they died. Babulawo wena. 7 of them, no. Okay. Bengibuzela It was ukutheni. not me. Okay. It was the subs members. Oh. In the scene, ababangenilanga emakhaya. Masiwa benkunzi, okay, it's fine. One of our friends, wa prisoners uyagula, ne? Uyagula. It takes about 2.5 months. The guy wayegula kodwa engaguli wasejoine another gang. Now uma ngabe sejoine another gang, so kubona wa deliver an information ukuthi omandla mina and the other guys abomphaqa we were many. Kubhlungu babala ngoba mangibabala their families baba hate, because mina ngeke ngaba nama accusations awu 2 kuthiwa ngithwala ngabo, azange ngathwala ngabo. Now akwathwala ngumfeni hleli kanje, ungathwala ngaye but akaze ngathwala ngabo. Ngasurvive kubantu abangaphezulu kuka2, not just abantu. Mangikhuluma ngabantu ngikhuluma ukuthi ama groups angaphezulu kuka2. So uma ngabe ngaleli langa sobamba ngalenkunzi, because umongameli ubuze about ngasurvive kanjani. Siyaplana sobamba inkunzi, then one of our guy pretenders we seek
sick and stuff, yabona. Not knowing ukuthi wasejoyina abanye abantu. Esingezwana because mina at my very young age I joined gangsters. And not just merely gangsters, notorious gangsters, people who kill. They kill your mother, your brother, whosoever. Ababona ukuthi this one is a threat. I'm part of it. Angathi they we kill whosoever ocabanga ukuthi engas overpower us passing information and stuff. But ngifuna ukuthi ngidlule leyo. Yep. Now, sasifika kwi-original scene, it's whereby masiya kwi-scene, kwakumele sibambe inkonzo 11:30. Then 11:30, azange ngafika imoto, so Richards Bay. E-Richards Bay, abanye abantu bayazi, kune-port khona. Okay, kitchen ne? Masifika Richards Bay, there were some people who are highly trained, babazi sizoya siwambe inkunzi, because of the information abayitholile ukuthi uLundi gangsters, actually mina ngakuma TMP. Kwakunolundi gangsters lejobani wena. Mina ngakuma TMP. Oh, Yeah. yes. TMP. Yes. The name of the gang yethu. Trouble gangs members. Manake usicazile. Asike nenqo kwisini yokuthi kwenzakalani kwisini ke manje. Masifika kwisini. Sageje isikhathi of which umuntu engaphakathi ofinger man simbiza kanjalo ne finger person. What no imoto izoba delayed around Nduluzo Melmoto. Then Eka nemoto. is swear space imali. Imali. Oh, Yes. What is about delayed? So you guys you must get ready at around 1:12. Ngizobona G4S osafika. G4S. Yabo. G4S. What ngizobona uzofika nje. But be ready according to the agreement. Yabo. Then we stayed there. Sasihamba ngemoto imsha kahle kahle chef record just amahumusha njengokuthi ayikho ukuthiwa imoto yayigusheshe bazethiwe Soweto ne ayikho imoto ofish uBM akho umuntu okipoto fish bazethiwa phe Soweto. So olundi imsha of which was 2.2 2.8 that was imsha chef record sasizetha kuze kuzofika ku 3.0 sathi uNkulunkulu omhlaba uNkulunkulu omhlabeni ne of was chef the best of the chefs kwakukhona ama Nissan record noma Skylines owakwaba nemoto ezikhathi lezo. So uma beza sinemoto ezu 3, let me say that 3 imoto escaping car ne-backup escaping car bese kuba imoto ama-rifles. Imoto ama-rifles is whereby labantu abakwi-combat ukuthi basemuva baphambili noma singathi ibhampa but basemuva baphambili. Uma sizovula sivula ngabo bese kuthi the second car of which is imsha immediate. Uma bevula kungavuleki siyafika immediately sivule because imoto kumele iprotectwe imali. So okay, it's fine. Uthe sifika kanjani la sanimoto ezithree then sibamba uBoxer noSpa at the same time. G4S uyaphaka ngapha uyacollecta ngapha. That's when into yenzakala khona umuntu esasinaye owathi uyagula wahamba wayobikela amaphoyisa nama-gangsters amasha awajoyinile ukuthi labantu ngeke nibashaye uma ningabe bulalanga bolani bonke. Abantu babulani bonke. That was the information engayithola labantu ababulala la khona amaphoyisa la eThekwini la. Ngizokhuluma igama lawo.
ne-POP negenge ongeyona e-POP then masishaya sishaye Spa in a space of 2 minutes or 3 minutes shaye Spa mayifika le moto siyiqongqothe but eSpa kwase kuvele kubhemile but le moto engeke sajobe izophakela imali la so sadubulana namaphoyisa kukhona into kumele ngisho because abantu abaningi bangasekhaya Yeah. I regret ukuthi kunabantu bangasekhaya abalimala during that incident whereby kunosisi abasangikhumbuza bathi manje ngosuku lenkunzi I lost my brother angikwenzela ifame lokhu engikwenzayo ngikwenza just because sengi-against i-crime I-crime, yes. angiyona impimpi awungikhokheli umpimpa whatsoever what awungikhokheli usafety what ufukani noyankulu ngikusho ngoba I've repented not ngoba sengisaba ngikhubazeke indawo ngisangashaya isibhamu ekuseni emini ebusuku ntambama kuze kusengakusasa but just because ngifuna uku-educate abantu Bona zange yena ekhanda. Nawe bakushiya ngapheli. Nazi. Eh. Angiqamba manga. Mina nginey'ngozi everywhere zespam. Even emasendeni. La emasendeni. Ngomusa kaNkulunkulu ngiyazala but okay, it's fine. But yeah, ngiyazala. Asisho njalo but ngiyazala. Just because uNkulunkulu wagcina inzalo, instead ugcina uyi-performance yami, uNkulunkulu wagcina Ngicela uthe wena esegasini kuwezilanga pheka 7. Singaphezu kwa-7 even la Esegasini nje kuwe. esegazini Ini? Inhlamvu. Oh, inhla. Yes. mina Nasekhanda ikhona. I lived with bullets more than 7 in my body. Hlama ungibona ngihleke and stuff ngiyaphuza and speaking. You know, I can chat with everyone, but I'm living with more than 7 bullets. Okay, more than 6 bullets in my body. Kwathi utshulwa ngapha but ngapha ngisakwazi ukuphila kahle because inhlamvu dokotela wathi siyehlela isingene phakathi kwedolo lento umkantsha wedolo angazi bobiza ngani. I can't move properly. Cartridge. The cartridge. Thank you. Buti Mandla, Mongameli. ke rata gore wa bolela mo gore wa itshola ka crime e leng gore o e committile because go bolela nnete ge re gola mo di-community tša rena go ba le nto e leng gore ba bantši ke taba ya gore ba sokotše. They commit crime because of poverty, Yeah. right? But others it's an ego thing. Ukuthi like us ufuna ukusatshwa wena. Like in Zulus would say, mina ngingagara, nginsizwa mina, ngisoka. Ubusoka, Faka isola. ubusoka akiri ke una ukwazi ukuba namantombazana amaningi kusho ukuthi uyashela baya Usho ukuthi ukudubula ubambe inkunzi. Ukhotheni. ngisho kanje ukuthi No. kunezinto Let her ngisho ukuthi kunezinto esizenzayo masikhula. For example, Oh, uthola ukukhula for ungididwe ego isotha. yakho bathe yazi umaqingwane isoka because unamantombazana amaningi yayizwa bathi lona hey uyasabeka ngoba uyabulala and it's an ego thing. Nakuthina amantombazana uthola ukuthi bathi hayi lona ujola nabafana abanemoto kuphela ujola nabantu aba-rich, it's an ego thing. So bengicela ukubuza kuwena ubhuti Mandla ukuthi kuwena was it the reason la uqale khona the reason wenza i-crime was it because kagaye belusokola kudu or a part of it was an ego thing? Because it's very important for this podcast as being a nation because we are watched by youngsters and it's a nice thing ukuthi hayi mina ngisoka nginsizwa mina ngiyabona all those things. It's very important for people know where to draw the line. So ngifuna ukwazi ukuthi kuwena bokukhona ubunsizwa bokukhona an ego thing or it was just merely a situation at home ekuforce ukuthi to commit crime. Tibu, it's both. Okay. You know, mina I grew up ngumndeni osokolayo, ne? You will find it by Palishapa. I grew up ngumndeni osokolayo. My father wawumuntu wesithembu, ne? Enga-afford. Unlike Very important sizoyidiscuss. yabo, ubaba wami mina Unlike
unlike President wethu. azange athi president. Uya-afforda phela upresident. Hayi ngithi unlike ngiyasho Unlike, baba yeah. wami ungali bangameli ungameli ungali Number ngithi mina 350 Ndangamela. mina I grew up, let me tell you something ne in fact kwaZulu ne not everyone was affording yabo ukuthi abe nesithembu Yes. just because of some whatsoever ababenayo they become abantu no they became abantu abanesithembu. Yes. But ngifuna ukuthi mina ngizala intombi yasibiya ne ubaba zange ayishade but waba nezingane kuyona. Okay, moving forward from that. Mina when I grew up ne I wanted to prove a point to my biological father or biologically. Biological, yes. Biological or biological is the same Not thing. our mother's It's a taste matter of buds. pronunciation. Siyakuzwa, My yeah. biological father, ukuthi mina I can do things. Ubaba mina he died with the knowledge ukuthi even esegula mayivuka esibhedlela wathi ufuna amandla. Because ngesingaye kwathiwa sizo hospital ubaba mayivuka because ubaba had that thing ukuthi umuyinsizwa you must be a warrior kumele ube negayigayi negemegeme. Manje bawubuka la esigameni sokuthi uthe amaphoyisa sefikile andubula wasinda lapho waboshwa. Ngifuna siye la kwi-conclusion yokuthi ngoba umlando wakho mningi kakhulu umsoco ojulile. Isigaba sokuqala esisibuzayo esokuthi impilo ekuholela ejele. Secondary life in prison. Ngicela uchaze ngempilo yasejele ngqo. Uyi highlight bese uphinde umotivate abantu nge-life after prison. Okay. Inokuthi njengamanje uma usikhuluma ngendaba zabantu abangekho emthethweni kulelizwe uboshwe nobani kwezakalani. Ngicabanga ukuthi uqhazile kuningi kakhulu kodwa okubalekile njengamanje ukuthi usibeke lesi sigaba esikhulu kakhulu esikhuluma nge-life after prison ngoba ukuboshwa kwakho sekuvelile. Ukuboshwa kwakho sekuvelile nokusafara kwakho sekuvelile. uNkulunkulu njengoba usaphila uyophinda akuveze ukuthi uphile kanjani impilo yakho. Ngicela nje usithathe ngqo angazi namangani zakwethu ukuthi Okay, it's fine. No, let me just go where umengamela ngifuna khona ne. yeah Ngiboshwe ngimncane at the age of 19 years, then I was sentenced at the age of 21 years, 56 years imprisonment. 56 years waboshwa. Yes, imprisonment. That was 56 years. And actually, I spent there 16 years. Bala 3 years ngiboshwa ngina 19. Ngitrial a waiting trial utogile. Yes. Toge 3 years. Ugwetshwe at the age of 21 years. Ugwetshwe 15 years. Ugwetshwe 56 years. Uhlale ejele iminyaka u16. Angibazi ubusha bami. Any stupid out there who thinks that he's a boss, whatsoever location. Because umthetho kakhulu sama South Africans ukithi. Okay. Ngifuna ngizobuye ngayo ngelinye ilanga ezimangameli esho. Ukuhlala 16 years, good 16 years imprisonment. Singawubala u3 years ohlala in a waiting trial. Ukuhlanganisa it was 19 years imprisonment. Angibazi busha bami. Akaze ngabamusha. Ngifika 2016 December 29 or 2016 29 December 2016. Ngoba njengamanje I think sengiya closer u10 years ngaphandle kwejele. Ayike nebuhlungu nje ngokuthi amaduna ama2 azangihlale nawo. My 2 sons. Akaza athi kunobaba ihlele ejele.
singabali ingane engizale sengimejela kubantu abahlukene. That was not my purpose, but I was still trying to finding myself ukuthi ngiphile ngaphi after those years. Akekho umuntu wesifazane ongahlala ku-19 unengane oyizale ungakaboshwa ngakaboshwa due to awasihlangane nazo hlangana 2017 omunye umfana nginale efonini uNtokomela omunye azange sishasutha but siyahlangana naye is a good friend of mine useva eDandi as an inserve inter whatever kodwa wenza inter what eDandi no ungaphandle internship Oh. omunye wenza i-teaching xa internship yayo yama semqashile permanent. Oh, siyabonga. Umama wakhe naye usho late ukuthi this man was your father. Bengikhulisa ngoba ungesuyena. Just imagine the measure of pain. Just because wayengafuna ukuphoxeka. She chose ukuthi omunye umuntu but lately siyaxhumana, it's fine. Singabona ingane ngezela ngaphandle. Okay, fast forward. Now ngaphandle I ejele kakhulu uyabona ngale jele behleli nama-China ama-Peruvians or whatsoever angani noma Peruvians nani Argentinians ejele ehlala abantu abakhulu actually sengisuke KZN because ngeke ngacross i-province ngaye eGauteng la kuthiwa khona ise-Johannesburg prison manje sibe Sun City bafethu on a serious note ngeke uhlale ne-foreigner in your country. Somebody ogwetshole sikhomane babanjwa during Zuma's era ne President Jacob Zuma's era. Siyazi ukuthi umnyango uqoqela ukuthi abantu bahlale ejele. But ama-Peruvians, even Americans, I stayed with them in the same prison, in the same cell. Indlu yodwa sikuyi-same cell njengamanje whereby athi umuntu ngibanjwe no 3,000 not grams, kilos. Ama-Nigerians ke are everywhere. Iya KwaZulu-Natal noma yiliphi iJwaZulu-Natal of Nigerians. Iya Eastern Cape, iBhongweni mhla beshisa sasikhona eBhongweni. Bethi bafuna uba ngaphansi kwaZulu ngangisebhongweni mina myself uMandla ngisuqala busha uhulumeni obanikeza iright ubabe kuphi iCockstad yonke ibe ngaphansi kweKZN. I'm the first prisoner ukufaka ifone namanje hla ngisha esifuba mana yazi mina sorry Okay, ngixolisa yes mina ngifuna ukuthola qha ukuthi ngaphakathi kubantu bokufika mhlambe yini mhlambe experience yakho mhlambe nokwazana nabo mfethu kwakunjani yabo nje into ekanjalo yabo ukwazana nabo mhlambe ukhuluma nabo ukwazi kanjani ukukhuluma noma bona bakwazi kanjani ukukhuluma nawe yabo nje kanjani because ngiyacabanga ukuthi vele kugcwele abantu abangakhulumi vele ulimo lodwa but mase kusuka nje umuntu wase China yabo njengoba dushu uhlala umuntu wase China yabona imklasa the same as mhlambe niklasa abanye abantu yabo. The class uniform is the same. Yeah. But your nationality, we don't class it the same. First of all, ama officials ngaphakathi ejele ne. Laba sithi ngamaje ngojailer. Those people are very different. Yeah. Because these people nombe nganale visitor regularly. Yeah. But they've got money Oh, phambili. Yeah. That's why ngiyafisa nangenyanga ning-interview ngisho. Yeah. Those people have got money eqhamuka in dollars convert to East Africa because those people are not here by themselves. They are here ukusebenza. No, expand on it now. Let's not say next time. Yeah. mm. Yes, you can Do explain. we still have time? Ngoba bona Okay. yeah, cause bona vele ngeke nithi uphethe ugwayi yabo into ekanjalo No, yabo. let me just go Liyeza ni straight visit about it. abafuna iKFC baba. Let me just go Yeah, straight about it. South African prisons
are very corrupt. Yeah. Maybe I can mention one or two, Yeah. but let me just mention one that is not corrupt. I'm not praising it, Yeah. but according to my experience back then, not now, Yeah. Epongweni prison, Yeah. that prison is not corrupt because everything that has to go inside, Yeah. it has to go to be screened by a screener. Ilona jele, okay, macingwane. Ilona jele kuphela ngathi alikho corrupt. Alikabi corrupt. Ngesikhathi sami, angisekho ejele manje, ngo-10 years ngaphandle kwejele. Umuntu lo wesifazane obanje edayisa umzimba ngaphakathi ngangisekhona. It's fine. Let's put that aside. Of which the corruption was finding its way in. Westville is a very corrupt prison. Kusasa nge-Maritzburg prison, ngokhuluma nabafowethu ababoshiwe. I-Westville is a very corrupt prison whereby kwaze kwaqala ikhomishini kaJali, uma niyakhumbula, whereby iboshwa lemahhotela zibulala abantu, idubula abantu ngaphandle ngebhamu zejele, ziyongena ejele. Ila ubaba umlambo aboshwa khona. Whereby wayenamandla okhipha iboshwa, zobula abantu ngaphandle, zibuye kusenzo lejele. Hayi leyo ngisho ngathiwa kwenzakalana, I don't care about it. Uma kufika uShabheri Sheikh ungifice ejele 26 bengisaqala kabusha. Ngidonsa. Shabheri Sheikh mayefika ungifice ngisejele. Bahlala esibhedlela of which nami ngoba ngisajulile ngingakwazi ukuhamba kahle, ngangihlala esibhedlela sejele. Kuyembuzweni wakho, South African prisons, don't look at them with a pure eye or with your pure eye. Kula majele, kunama officials ka-government. It's whether a MEC or a minister. Those people are pushing their own agenda. Ngaphakathi ejele. Okay, let's move from that one. To foreigners. Mangifike eJohannesburg prison, lapha eMondio, leni ibiza nge-Sun City prison. La uthi khona i-Chiefs mayipractice, siyayibukheza Chiefs, siyayibuka kanje. Bayapractice yabo kanje. Oh, hayi bapractice for the Mondio. Ngangihlala e-Medium B. Ukapteni wakhona, of which was a section manager, Madida, not Madide. Madida from Sebokeng. Ne? Because kuna difference. Yeah. Madida and Madide. Madide is isiZulu, Madida is isiSotho. Akusona iSpedi, akusona isiTswana. Mangihleli la bengibabuka bepractice there naturena. Even the D nase E section, nase A section, uyababuka bepractice aba Chiefs practice. It's just I was not convinced to become a Chiefs. And I was just doing football nje, idlala. Ngifuna ukuya la. Quickly let me go there. Ijele inkinga. Inkinga inawe. Ukuthi wena uyakwazi ukushintsha awukwazi ukushintsha. Mina ngisukela senkawutile. Ukawota ukushiya phansi yonke inombolo because le province yaZulu-Natal is dominated by gangsterism. It dominated ama 26 nama 28. Okay. I-province yase-KZN is highly dominated by 26 and 28. Kune 26, kune 28 and what? Mina ngazi this two. Kune 27. Okay. Oh. Kunama big 5. Okay. Impatho kuthiwa laba abantu abangabambi lutho. Ama big 5. Ngicela usichazele the difference between ama big 5 ne 27. Please I tell feel like them. I feel like the difference between 26 and 28 most people These can. two people were brothers. Okay. They were actually they were once 26. Oh, okay. Yeah. But after the 26th brother, Ungelegejane, Maebuya, ukuyobamba inkunzi, stealing things from other people. Maefika, his blood brother, fellow brother, was somewhere, somehow. Yabo? Ngizosho njalo.
because according to the records, it was somehow the guy, he was not a straight person. So, my banjo, why sodomizer? Because babe nama recruits, yabo? Oh, he was gay. He was gay somewhere bi. somehow. He Or was bi. yeah, Or bi bi, kids. yeah, bi. No, my umfwabo umfica usodomizer ama recruitees or whatsoever. I And don't know ngizwile what bathi ama-26 abayenzi leyo. Once bakuthola we wenza leyo 26, nto. we out. don't do that. Oh, okay. And once you are caught red-handed Yes. doing that, immediately your throat must be, even your hands, your intestines must be blowed out. Oh, Your okay. feet must be chopped because you have committed an abomination to the 26 gangsters members. So they don't have a problem if uge waba bi or gay before joining No, we the do have a 26? problem. We Before. don't relate Ngisho bi before. or whatsoever. Or you don't. That's why his own brother, Oh. Ngeleke Jan, because both of them were Ngeleke Jans. Okay. They were twins, actually. Ukusho ukuthini ukuthi ngigeleke njani? Ngeleke Jans, the wise ones. Oh, okay. Now, after the guy was caught red-handed, committing that abomination, that's where everything. Oh, they got separated. spoiled. Oh, okay. But Okay. no, what Ngeleke Jan, wena uhlaba. Oh, yeah. Ama-soldiers ethu, then ila kunendabuko nomhlaba. But now we are beginning the earth and the heavens. You are no longer my brother. Oh. I'm no longer your brother. Oh. When you see me, you see your enemy. So But omunye waphuma waqala eyakhe. in whatsoever, Okay. when you have a problem, Mm. you can call me kuneto mnqamlezweni, Oh. dividing of the earth. Mm. That's a gulf, in fact. It's a gulf from east to west. Mm. Mm. You belong to west. I belong to To east. east, yes. There is nothing that is putting us together, but anything that will happen to you as your blood brother will attend to it. Anything whatsoever happened to me as your blood brother, you will attend it to me. But the fact We have of separated. the matter, we are reaching the gulf here that we are no longer brothers. Okay. So ubani or yini unongoloza? Ilaba sodomize abantu. Umfana umbuka njengentombazane kumele ambhebhe. Unongoloza lo. That's nongoloza. Okay. Any man mangabe umfana kumele akubhebhe because he was possessed with a certain spirit. Okay, good. Maye kubona, because we are in a gangsterism, don't forget that. So he was possessed by a certain spirit that we don't know, not a Satan, but it belongs to Satan. A certain spirit that we don't know, as 26. But you belong to a certain people that we don't know. That's why we call them Abantu Basentshonalanga. Okay, it's fine. Let's leave Malambela. Cha lutho. Ngaza ukuthi ayikho inkinga. Ngiyakuzwa mfethu. Ukuthi uvumbule lo sathana masejele ngayo yonke indlela. Akunongoloza. Unongoloza. Unongoloza. Hayi umuntu usedlile udla amaningi sakini. Mina ngazwa Kodwa- bathi unongoloza uNkulunkulu wasejele malithandaza lithandazela Mabethandaza bathi thina isifungo sabo. Oh. Yeah, they're old. Unongoloza But kwangama twins. Akhumbula kwangamawele. Amawele ungeletha nongoloza. Bazalwa umuntu waZulu-Natal uPaul Mambazo. Bazalwa umuntu waseKZN Paul Mambazo. Wawuthola So umntwana they were omncane brothers. So uma ngabe behlukana ethi lo wena ufele ejele.
mina ngifela ngaphandle Awutholi namanje imali inombolo etshela. ngayo nje namhlanje ithi kuno left kuno right okusho ukuthi wena kwa left ufela esitshwetshweni you died in prison mina kwa right Yeah. I die in Africa Manje my focus is in Yeah, manje- Africa of which is the outside world shenge manje ke nje ejele ayisebenzi into ukuthi udumile ngaphandle so khohlwa baba isende Ayisebenzi, bazolidla nje mawubhayiza Yeah. bazolidla kusho ukuthi iqhawe iqhawe nje bazolicela ugwayi iqhawe licela ugwayi Okay bafethu. iqhawe licela ugwayi Uyaya vele. Manenge benzeni bhuti mana ngokwebhinqa nation ngizocela ukuthi umfowethu abuye alandele ayilamanyala ashiwo wozo ngoba ijela ulazi siphatheni gawe yabona nje ukuthi aleyo nawe ukubhalwa Uzoso bafethu Lo mongameli. emqulwini yeah uyakhona ejele yeah hayibo akayingenele nje naye uzoso angaphuni afuna ukuphusha abanye abantu ukubalekile nganza kwethu cha ngifuna nqamanga siyabonga kakhulu Tebogo dadewethu siyabonga ukuthi sibe ndawonye I don't wanna lie umuntu ukhathele none stress esiningi ngenxa yokuthi we are facing the 30th of this month upcoming one is yes June yes oyale nyanga yes and then leyo nto leyo isho ukuthi kufanele sijule ngokwedlozi ngokuthandaza nangokwempilo Liphuza intelezi. hayi nesidelela nini God nesidelela nini hayi are very vigilant they are watching everywhere Phuzani intelezi We will bafana die. kushubile. akushubile Phuzani intelezi. So Philip kodwa Tebogo angazi noma ngiyaphosisa ngane kwethu nawe Mpangazile umfowethu siyamdinga nje ene sibe kuyisho nje ebekela umlando futhi ngiyacela ukuthi abantu abaningi bengamjaji ngokwejele bamjaje ngokwe philosopher and ukuthi akwazi ukuthi umuntu okhulele ejele umuntu ophethe impilo ejulile kakhulu ngoba impilo eningi uyayiphumputha ngaphandle impilo yazi yeningi yasejele so leyo nto leyo is very informative and highly educational for our young kids that are highly concerned about committing crime for their heroism. There's no hero, there's no victory in committing crime. So ibalulekile kakhulu leyo nto siyabonga kakhulu Buthelezi insizwa le yafa njengoba ethi abafowabo basala enkundleni bafa bonke naye agent amaphoyisa nabanikazi bemali laba babe ayibahajeka babetshenta ufile nokwayena qobo ngoba wayidubuleke ekhanda wayifisa into kuyifisa kwakhe enza ukuthi bazi ukuthi hayi noma kanjani ufile vele here is evidence kanti uzovuka mayivuka uphaphama ngoba sekukhona ama-ambulance namaphoyisa yabona and then wayeseke ngena-ke esibhedlela-ke wasinda wagadwa waseyaboshwa-ke and then yonke leyo nto leyo uNkulunkulu akamsevanga for nothing wayemsevela ukuthi in any criminality that occurs in this country must be motivated in prohibited by him. Must be motivated in prohibited by him. Ukuthi akwazi ukuthi anqabele noma yabe siphi isimo akhuthaze abantu abafuna ukwenza ubugebengu kulelizwe egameni lakhe njengomnikelo njengamanje kweBhinqa Nation siyabonga ngani zakwethu
Ndiyabonga Mtaka Mahlayela, Zoso, Mfokantombela, Mfokabuthelezi, siyabonga. Mfazi Ogcwele, siyabonga. Namabutho onke ebesibe nawo, siyabonga. Sithi asithandazele izwe lethu into the breakdown country. Ngiyabonga mfana wami MacG. Nokungagezi engathi uZoso. uMacG naye akagezi. Yakhiza kangane. Uzoza akagezi uMacG. Ungavali bekabeka Hayi, So hayi, siyabonga hayi. kakhulu Bekabeka bafethu, siyabonga kakhulu, siyabonga ungavali, kakhulu, siyabonga kakhulu ngokuthi nibukele. Engathi ngaqhubeka futhi nibukele iPinca Nation. Subscribe and comment and like and share. Amen. Ka nnete re a leboga gore le re bogele mo go Pinca Nation podcast ke gopela le bakua ga gešo ka moka metlhobo ka moka ke re ke gopela gore le subscribeng mo go Pinca Nation podcast re le rata kudu-kudu go tswa go nna setlogolo sa Matebele Makonkwana a hloka kgomo a ja motho re re go rena re re bye bye, see you next time. Before you say bye-bye. Ra leboga.